ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Amazwi akhulunywa uNkulunkulu ewakhuluma kuMoses ebanikeza imiyalelo eyishumi. Usefika kulesi sigaba esithinta onkulunkulu. Uthungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ngoba uNkulunkulu wayazi ukuthi uIsrael uhambe bese uba nezithixo ezithile. Uzakhele izithixo bese uyayidumisa. Babekholelwa kakhulu ekukhonzeni izinto abazibonayo. Bezakhe ngamagolide, bezakhe nangokhuni, bezenzele izithixo zabo bese beyayikhonza. Usethi uNkulunkulu ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Namhlanje ngifisa ukukhuluma nawe ekseni as you are starting your day. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kukaNkulunkulu yena yedwa. Isithixo ke noma abanye onkulunkulu akusabe kuphela izinto ezakhiwe ngensimbi nangezinto ezakhiwe ngokhuni abantu abakhothama kuzona, kodwa kuyenzeka isithixo kube yona yonke into oyiseva more than God, oyithanda more than God, ebeka phambili kunayo yonke into empilweni yakho. Once into wayibeka kwi-level edlula uNkulunkulu, leyo nto usuke usuyiseva isuke isiphenduke yaba isithixo sakho. Ingakho ke ethi uNkulunkulu ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Once into wayiseva more than God, wayithanda more than God, wayi-elevator more than God empilweni yakho, iphenduka ibe isithixo uyikhonze. Kunabanye abakhonza imshado yabo, akhonze abayeni babo, bakhonze amakhosikazi abo, abanye bakhonza nabantwana babo, abanye bakhonze even nama-ministries abo, ethande into more than ukudlula even noNkulunkulu. Abanye onkulunkulu babo kuba imali yabo, athanda imali ukudlula yonke into. Uthi uNkulunkulu ungabi nabanye. Asikho ispace kumele si-occupy indawo kaNkulunkulu enhlizweni yakho. Abanye bathanda kakhulu imisebenzi yabo even more than God. Ungabi nabanye onkulunkulu. Namhlanje ngifisa as you are starting your day, do self-introspection. Bheka indawo investa kakhulu isikhathi sakho. Bheka indawo oyinika isikhathi esiningi empilweni yakho, ingazi phenduka ibe isithixo. Banye ba-investe kakhulu kuma-relationship abanabo nabangani babo baze baphenduka baba izithixo. You must have no other God beside him. Umithande into izibe i-occupy ispace sokuba uNkulunkulu kuze kube ngathi uyayiseva, uyayikhonza. Ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Abanye bakhonsena kakhulu ngama-families more than God. I-hierarchy iqondile. Phezulu uqala uNkulunkulu, akukho kumele kube ngaphezulu kaNkulunkulu. God comes first in everything. Kukho konke okwenzayo uNkulunkulu nguye ohamba phambili. Ungasenzi isithixo even neposition oyi-occupy emsebenzini izibe idlule yonke into, noma kufanele ukhuleke ungakwazi nanokuba nesikhathi sokuba ne-conversation noNkulunkulu ngoba kunalento oyithandayo. Mayisikudinga nje ungashiya ngisho kuye enkonzweni ngoba nakho isikubizile into. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Abanye amabhizinisi abasephenduke ama-idols, badumisa wona more than God. I-conversation yakhe nje njalo mayikhuluma into yakhe i-revolver around his business. Ubone ukuthi lo muntu ibhizinisi lakhe useze walenza isithixo sakhe, ngathi uyalikhonza. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Abanye amakhosikazi abo ayi-elevate inkosikazi ngathi uNkulunkulu. Mayekhuluma ngomyeni wakhe noma ekhuluma ngonkosikazi wakhe ungazufunga ukuthi ukhuluma ngoNkulunkulu othile. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Abanye ba-elevate abantwana babo, ethi umntwana wami this, umntwana wami that, umntwana wami wenza ukuthi, umntwana wami wenza ukuthi. Ayeke yonke into makufanele kwenziwe ngumntwana wakhe, noma ngabe kuthi ufuna ukwenzani mase kwa-involve nje into yomntwana, ngisho noNkulunkulu ubuyele eceleni. Ungabi nabanye
onkulunkulu ngaphandle kwami. Abanye bathanda imali kuze kube ngathi imali iunkulunkulu, kanti it is just money. God is God and imali will never replace God. Ngoba ungaba nayo imali mayengekho uNkulunkulu kuyashoda. Ungabi nabanye uNkulunkulu. Sebenze 24/7 ngoba efuna imali azakhohlwe nokuya esontweni. Azakhohlwe nakuya kwi-home cell. Azakhohlwe nokukhuleka ngoba ugijimisana nemali. Iziphenduke beyisithixo sakhe. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Share with us your verse on our Facebook page, Mega Grace on Vuma FM. Mangbuya, recharge your spirit. Good morning, Mega Grace Nation.